Zaka. Aw, hola Dlems. Mana ngaphambi ukusho hola Dlems. Imali yami. Aw, ngikutransferelile about 10 minutes ago. Check ifoni yakho. Yakho manje. Hayi ngeke. Hayibo. Ngitransferele uMaxwell. Oh Maxwell, you doing well. Oh Maxwell, you doing well. You living well. Mana Maxwell, wenze njani? Yini ubonasile likaMalanga? Mapages ngehlelo umusa engawazi nami. Ngivele ngangenela 3.5 ekhadini. Angikwazi uvelaphi. Hayibo. Ngempela. Mapages. Ucabanga mina sengathenga kawulwethu ngemali yami. Man, awusabi ukuthi umnikazi lemali engabuye ezoyifuna. Mapages. Uma upha iphara u100 ngephutha kade uthi luphu 10 rand. Li wrong yini malingafuni ukubuyisela? Ubanike iphara lesibonelo sakho. Mapages isibonelo lesi. Uyabona ukuthi why ngeke ngene lo 3.5 kuma bank account wenu because ni scrutinize too much. Oh brother Maxwell. Hey ngwenya, awubeki iphotha lamabili spin-off lapho ngikweleti muswipe munu. Ngiphethe kahle lento. Kodwa mabada yafana wona Dingumswipeni Mangiqhamuka bathi swipe baby Dingumani maker Keep the change. Usungazi ukuthi keep the change ngo2 rand Maxwell. Akanti ungabuyisa mangawufuni. Ngiyadlala Max the man. Oh bengizocela ukuthi ubambe nawo kwamanje izothi inyanga mhlawumbe sizophela uphinde ngiqedelele futhi. Uyabona kodwa ngomuntu okhokhayo. Awu. Ngokukhipha nje 100 rand ku1500. Bese ngaze ngiphuze nawo. Awufuni nje sithenga ibhodlela siliphuza sobabili. Okay, let's ngolithenga. Usungigwele 1200 ke manje. Hawu hey, ngempela. Hey, yazi baqinisile mebethi utshwala benza abantu babe close. Buka sengithola ne discount. Exe, uzongifica la Inhlanhla efani Kodwa mabada yafana wona Dingumswipeni Mangiqhamuka bathi swipe baby Dingumani maker Well, it's fine. Ngoba ngisanayo imali. Mangiqhamuka bathi swipe daddy Aw swipe daddy Swipe baby Aw swipe daddy Oh swipe baby Album sasalutse. Mina ngokwami Dlamini ngikukhokhelile. Singasho nje sithi imali yakho ikuMaxwell. So kuzofanele uye wena kuyena uyoyilanda. Wazongisanganela wena. Imali mina ngayinikeza wena. Ngakho ke ngifuna kuwena. Hawu, yiwe madoda. Ngeke nambono Maxwell. No, ngifuna yena. Hey, uhambela phezulu, ungenelwe izimali. Sikhuluma nje ubuye hulwethe. Kawulwethi ubephethe ikhwama engakhe. Esodwa why? Okay. Kawulwethi isikhwama esodwa siyi1000. Shuthi usakhona 2.5. Hello my friends, umahelo. Everyone has a morning ritual. Some people drink coffee, some people pray. Me, I try it on Pockets Broker. Even before I brush my teeth, I make a quick trade just for 15 minutes and then boom,
My day is already looking profitable. Maxwell, Sure. ngiyanezwa. Oh, hayi liyanethi impela. Maxwell i-umbrella. Oh, Uzongawutholi 100 rand. hawu. I studied the charts like a serious businessman. Look here. Look at me. I'm very professional. Yes! Success! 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 Ay, Maxwell. Mengidansa nawe udansa ngiyanethela. Buka la, i-breakfast angikayidli ngisho ukudla, but imali yami isiyangisebenzela. And the best part is, Pocket Broker is always with me. I can trade on my phone, on my laptop, or even at home. Adding it to your home screen is easy. Just tap share, add to home screen. Boom, Pocket Broker is right there. Android users, don't worry. There's an app in the store too. Uyangizwa? Yeah, ngiyakuzwa. Uyangizwa? Yeah. The platform is simple, beginner-friendly, withdrawals come with no commission. Quick, clean, no nonsense. So, if you love freedom, mobility, money that wakes up earlier than you do, click the link in my description. Don't forget to use my promo code SKETCH20 and get 100% on your first deposits. Make Pocket Broker your morning ritual today. Ay, Maxwell, ngiyathoyilethe manje. All right. Dlamini. Mawuqabula umuntu onegap. Do you think ulimi liyangena egapeni? Uyangena egephini. Kanti wena uqabula umuntu uyamxupha ngolimi. Man, kanti wena uqabula kanjani vele? Ngiyaqabula nje kahle. Kahle. Kahle kanjani? Awusitshengisi? Ngiqabula kanje. Hawu. Wawusukhamisa kangaka Wawusuba usikhinkile manje. Bavele lo sonto. Ay akaqabuli. Uyamoma. Utsaka memezi njengaphansi emlomo. Engasa. Maneni, senihleke zamqabula wamasha. Hayi fuse gani man. Hayi. Uthi fuseke kubani? Hayi angithuki nina Dlamini. Ngithuka la situation nje yenze kanje manje. Baba, loya lokhonje loya 3.5 obukade uthe uzonginika wona namhlanje. Hawu baba, wahamba. Iphi kanti? Hawu baba ubuthi uzonginika namhlanje nje. Dlamini. Hello, Dlamini. Hey Mahewu. Yiphi le mali mani makho uzobeyifuna? Dlamini, ngisacinga nomkhufe for Maxwell la. Hey mcinge fast man, mcinge fast. Hey, ma benches. Wadabukisa ngathi ibenches eliwesihlahleni lingakavuthwa. Awufethu usungazungibulalela ijoke. Nxesi. Khona ngiyazi uDlamini ngeke ngimhlule ngenqindi. But intombi yami ngamhlula umakhuzwayo. So what if ngithumela uZodwa ukuthi ashaya umakhuzwayo? What if uDlamini eshaya uZodwa? Uthi uyayingena avela kushaye nawo. Nivesane nibe inhlekisa nje emphakathini esikhaphula. Mhlawumbe uqinisile.
Uyazi le mali oyidlayo ukuthi ekadlameni. Hayibo, ekadlamini kanjani manje? Ekadlameni ithunyelwe kuwena ngephutha. Hawu, kodwa msamali And uyazi kudlameni akadlali ke emalini yakhe ngafa umuntu. mabhentshisi mfethu ngicela ungibuyisela back lo 50 rand. Makunika le mali okusho siyabuyele ukinyeni. No, never mind mfethu. Haw. Silima lesi. Ngwenya bhuti. Uyakhumbula ngale nkathi ngithi keep the change. Ngiyabonga ukuthi ungigcinele wona. Bengisacela ungibuyiseleke manje. We ngazile. Uyazi ngazile. Ingakho ungayifaka ngisho isiqoqoqoqweni. Thatha. Kodwa babungwenya ngeke ukwazi mhlawumbe ungiboleka noma 8000. Maxwell bese ulikhokha ngani ngoba uyixayekele nje. Yazini, bhekela. No, angiqamba manga. Uyazi na ukuthi uphuka. Fuseke ngithekela man. Hawu. Sakube njani Maxwell? Ngiyaxolisa babungwenya. Sicela umdedelo. Ngizokuboleka kanjani imali ungakaqedi ngisho ukukhokha lo ithathe last week? Angithi nje bhuti wami mina ngizobe sekukhokhela isi-doubles and doubles. No. Awu bhuti, at least ngisacela ungibuyisela le ngikhokhele yona namhlanje. Uyahalela ngikushaya. Maxwell. Yes, sis. Hey, kanti wena lo man. Hayi, qhubeka uthuke bhuti. Imali lo itholile ngokusendele ngephutha abeke kaDlamini. Ngakho ke ngizocela uyitransfer back to uDlamini. Oh. Yeah. But this is not my problem. It's you, hey. Hey, inhliziyo icishe yama. Maxwell, ungizwile ngitheni? Yeah, ngikuzwile. Wena uphisane ngemali kaDlamini. Maxwell, ngisakucela ngesihle. Ngicela ubuyisele imali kaDlamini. Ngicela phela ngesihle. Okay, ngiyakucela ke. Uke uyapi pho? Awu Maxwell man. Phela ungangibizi kanjalo mina wena. Wenzani? Ha? Wenzani? Hey, ngithe buyisela back imali kaDlamini. Imani maker madoda. Bucks man. Lalela. Ngicela ungiboleke u2000. Hayi Maxwell. Uyobe soyikhokha ngani leyo mali ngoba phela wena uhola wona u2000 ngophela kwenyanga. Uyithatha phi lonto ukuthi ngihola u2000? I know uqinisile ngihola wona u2000. Kodwa Bucks mfethu bengakunika kancane kancane. Maxwell. Wena angaze ngibone ufika na kayi1 lapha kumina ngalesikhathi usanemali. Bowuthenga lapha kungwenya. So hamba uyoboleka kungwenya bhuti. Hayi ngabe uyasho nje wena manganawo 2000. Awu, nginganawo. Awuthi ngivezele ibank balance yami ba. Hayi. Ubuqinisele Maxwell anginawo 2000. Yeah, Bucks. Yo la le bonene,
Maxwell, Sho Dlamini. wenzenjani? Wenzani lana? Oh mina. Mina bengithi ngiyathoiletha. Usungiphazamisile yazi. Ubuthi uyanyanyisa man. Wena lo nyemva kwandlame, he? Mama bhuti. Man. Hayibo. Wenzani efonini yami? Hawu mina no bengizama ukufonela ifoni yami angiyazi ukuthi kephi. Yini pho lese phayitheni mona sifona yakhe ke? Ungangitshela ngama zap. Man. Ayemenzeni lo mlisa amazebra. Yini engawafuni kangaka? Hey, angazi Dlamini abantu basePitoli. Mana mayo. Ipi kanti le mali yami? Ungangitshela ngama zap. Ungangitshela ngama zap. Mhlawumbe ngithuthe la endaweni. Wow Dlamini engangenzanga lutho. Shuthi mhlawumbe akazingeni. Oh, mhlawumbe uMahewu akakamtsheli. Wena ngani? Musu unginyonyobela kanjena man. Hayi, ake nginyonyobeli. Wasikade ngimile la ngikuza ukukhuluma wedwa. Kanti kwenzeni nje umuntu masina 50? Wena ngani musu ukuphapha wena manje. Mana awunawo 2000 lapho. Ayibo. Sayigekela man. Hawu, bras, ngingani mina? Uthi nguthathe 2000? Akekho umuntu oyingalo na 21. Wena mawuhlupheka just say that. Aw. Seliyagadla njalo ibras. Mana, why lo Dlamini nimsabangaka? Wena ngane anginaso isikhathi sengqoqo enganamali man. Awuyeke kuloko ngikhulumisa. Man, wehlelo ucela ungihotspotise lapha. Hey, ngiyabonga ke hlezi. Oh ma, shelo mfethu. Yazi useyazi uDlamini. Kenze njani? Yazi uzongibulala uDlamini. Eish. Yasini. Hambe e-police station. Ufike uvule i-protection card. By doing so, uDlamini ngeke asondele eduze kwakhe azokubulala. Kukuba nezitha. Hey kuyinkinga. Awubheke ngilale maweni manje. Ngaphenduka i-branch manager. Sengilala kuma-trees. Ekuyinkinga. Ayona impilo le. Ngibulala uDlamini.
Awu. Yazi bengakhola abantu babethi umsuthu. But today ngiyakhola. Ashaye phela phela ngicela. Yazi lento okujwalana nezingane izongehlisa isithunzi. Awu. Kanti ibrazil nesithunzi? Hayi wena yini manje ukhayelana? Dlamini ngiyaxolisa mase. Mina bengazi imali yakho lengidlile. Bengithi nje inhlanhla. Maxwell. Ungelelwe imali, wacabanga ukuthi inhlanhla. Ewe bhuti, imana yagcina eBhayibhelini ayikazi iphinde ibonakala. Oh, Dlamini wangihleka yazi mina ngithi uzongishaya. Ukushaya. Ngikushayelani manje? Hawu ukuthi ngidla imali yakho. Hayi awudlanga imali yami, udla imali kaMahewu. Ha? Hawu kanti. Uyazi mina Maxwell into engayiqondile ukuthi wena Maxwell uyangikweleta. Kodwa uthe mawuphunyelwa imali ongazazi ivelaphi, wangangicabanga mina kancane. Dlamini. Mina Dlamini bengazi ukuthi mina nawe sivumelane ngomonth end. Hayi, ngiyakuzwa Maxwell. Uphi Mahewu? Hayi, sure Lems. Nayi 3.5 yakho. Uyazi Mahewu, kahle kahle uwena wenza mistake la. And mina ngeke ngize ngijezele ama mistakes akho. Kumele uthathe accountability bhuti. Hayi, ngiyakuzwa Maxwell. Kahle kahle mina Mahewu angikweleti. Oh no. Vela ukweleti mina. But ke mhlambe bheka your banking app. Hayibo. Kwano negative 3.5 manje. Ngiyireversile imali, awusakweleti mina, but usukweleta ibank u3.5. Angizwanga Mahewu. Ngithi kuwena awukho broke, but uxakeke ibhadi. Ukuze ube broke udinga u3.5 kuqala. Hayi Dlamini, khuleka uzovuka. Amahewu yintsha. Azuyintsha Mahewu. Amakhadi Dlamini sidlala. Mana ngiqeda ukubala la. Ufuna ukurobha. Dog. Uyizwile indaba yalomuntu owasha amaphenti ngamaketele emahotel? Hayi, ngiyayizwa. Ukuthi umuntu usezowaphuza kanjani manje amatiye emahotel? Mana Maxwell. Angicabangi ukuthi lento inkinga kuwena because I don't think useke waye hotel owokuye. Ubaye. Mahewu ukuthi mina ngithanda ukumemeza. Buka la. Maxwell. I-rest yaseVarsity akuyona ihotel. Qhubeka veza. Ungangihloniphi yazi. Okay, Maxwell. Isha amagama u3 amahotel oseke waya kuwona. 1 Durban Hotel. 2 kangisegoli ngaye Joburg Hotel. Kanti esengingana seLimpopo Hotel. Okay, Maxwell. Sacela ukhuluma iqiniso ngizokupha u10 rand. Useke waye hotel? Cha. Hawu Mahewu mfethu letha phela lo 10 rand. Mahewu